Sanibonani guys, igama nginqobile niphathela amazwi la eIthonga ngomhla ka-13 October. Guys, uNtanzi-ke usemane nje washintsha waba lo Ntanzi lo wakudala uthanda udlame lapha esigodini sase-Ezulwini. Usho kahle ukuthi isikhathi sokuthi-ke manje abantu bemkhothamele bemguqele ngoba manje sonke lesi sikhathi bese bemthatha kancane. Uyabuyela-ke manje esihlalweni sakhe, wonke umuntu laphaya esigodini sase-Ezulwini kumele amsabe. Ushilo ukuthi uzolathenga ngisho inyanga-ke ezomqinisa ezokwenza ukuthi mekuqhamuka nje yena kube ngathi kuqhamuka ibhubesi uqobo lwalo. Nangampela-ke guys-ke umane nje wajabula kuphinda ngoba phela siyamazi ukuthi vele into enesibhamu phakathi ihlezi izomkitaza ngaphakathi. Ushilo ukuthi-ke kulokhu into abazoyenza bazohamba bengena umuzi nomuzi. Uma nje unebhizinisi elasizwe uNtanzi ukuthi libe khona, kuzomele ukhokhe imali ibiza nge-protection fee. And akagcinanga nje lapho, uhambile wayofuna ngisho abantwana ababafana abamabhobhodlana abasakhula, waba-recruiter, wabafaka kuyona futhi le ngxova ayenzayo njengamanje. Wabatshela ukuthi lokho kuyimpoqo kubona, mekuwukuthi abafuna ukumjoyina impela khona into ezobasini bajeqeze bona nomndeni yabo. Guys, bangenile-ke abafana abancane, wababona nje basafunda ngisho isikole, wabanikeza iy'bhamu, wabanikeza nemali. Washo ukuthi uzobaholela-ke kuphinda kube iyona-ke uzoba yi-leader yalabo bafana labo. Hey guys, kuthe nje udladla esayihlalele bandla nomndeni wakhe beyixoxela la ngaphandle, bekhuluma ngendaba yokuthi phela uLetho njengoba nje sekwazeka nje ukuthi uLungelo wabaleka unkosikazi wakho uMinathi ney'shaqane zey'mali. uLetho wahamba wamtshela ukuthi hhayi angakhathazeki, amuve on nempilo yakhe umfana wakubo, kodwa still sengathi ubhuti-ke inxeba lisavulekile, usamkhumbula uMinathi. Hhayi-ke kwamane nje kwasha isibhamu ngaphandle, hayi bo, hhayi bandla-ke ubaba uDladla wamane wathi wonke umuntu angene ngaphakathi esitolo. Bangena kodwa kubonakala nje ukuthi-ke uNtanzi seyisusile-ke guys, sengathi bathumelile abafana bakhe ukuthi bayahamba beyothatha phela leya protection fee, ukuthi ngaso sonke isikhathi uma unesitolo kwaziyo ukuthi hhayi impela uNtanzi wake wafaka ucobho uku-contribute-a kuleso sitolo, kumele ukhokhe njalo ngenyanga imali yokuvikelwa, otherwise impela bazokushaya bekushaye bekufinyise igazi. Usho kahle uNtanzi ukuthi futhi ungamyeki umuntu angakuphi, umshaye impela azophe ukuze abone ukuthi ngi-serious. Guys, impela kusazoshuba. Inokuwesi-ke guys, ihambile-ke emakwabo uNtanzi yangampela kule nyanga le kade isizoya kuyona. Hhayi impela-ke bayinikeza-ke izinto-ke zokuthi phela iqine isabeke futhi. Loya baba loyo uze wamnikeza ngisho into ukuthi ayigcobe esandleni bese eyigcobe ekhanda. Wayihlikihla-ke impandla-ke uNtanzi, wayihlikihla ebusweni, wahlikihla intshebe, wahlikihla izandla, ukuthi phela meqhamuka wonke umuntu amane nje athuke ome ozwaneni, akhiphe yonke imali anayo, ngisho amasenti imbala, ngoba phela nangu ubhongoza usefikile ufuna imali yokuvikelwa. Guys, angisayazi-ke le nto le ukuthi umuntu sekumele-ke manje akhokhelele ukuthi nje angahlukunyezwa, kodwa isitolo kube kuyesakhe. Wow, anyway, akupheli-ke lapho guys. Ngapha-ke koMagwaza kumnandi namhlanje, bathole iy'ndaba ezimnandi zokuthi u-Ayanda uthathiwe i-University yalapha eCape Town. Hhayi bajabulile-ke abanye, kodwa-ke uNokwanda bengekho happy ngoba ubona sengathi kukude kakhulu eCape Town and umntwana edinga usizo kuzoba nzima ukuthi asizakale, kakhulukazi mekuthi uluthinde emndenini. Hhayi-ke guys, ubani-le ijabulile nayo, kodwa yagcina isiphahluka isithi yazi noSanele wajabule kanje eyofunda. Hhayi bo, kwasho kona ukuthi bonke abantu abamnakile yabo, bacabanga nje ukuthi u-Ayanda uyahamba. Akukhona noyedwa ozwile ukuthi uthe noSanele wayejabulile. Hawu, uSanele muphi ngoba uwena uSanele bhuti. Eish, umane wagcina eseyibamba-ke eseshawa amahloni, ebona ukuthi secishe wayiqhatha guys, wayiveza ukuthi ubani kahle kahle. Kunzima ukupretend ukuba omunye umuntu, kuyacaca guys. Akupheli-ke lapho, sengathi uyavakasha kaningi-ke manje le kwelamathonga guys. So uSanele-ke uthukuthele ukhanoni wabo, usho kahle ukuthi lalela, angazi ufunani la. Wathi hhayi ngizokutshela nje ukuthi Ayanda uthathiwe lapha eCape Town eyofunda enyuvesithi, usuka la usuka khona uzongitshela lokho ukuthi angenzeni mina. Yabona mfowethu, ngizwisile ubuhlungu mina, uthathe umzimba wami ngaphandle kwemvumo yami,
wathi angikutshelile nje ukuthi ngifuna nje ukuhlala nengane yami ngiyikhulise look 9 months mekuyazalwa-ke ngizoyenza iplani ngizokubuyisela mina endaweni. Wathi kanjani? Angithi masisizelwe ingane uzophinde uqale phansi uthi ufuna ukuyibona itabuzela ithatha ama-first steps, uphinde uthi hayi sengifuna ukuyibona-ke i-matriculate. Kusho ukuthi kahle kahle mina ngizohlala la uNosiphela. Wathi ish akunjalo mfowethu, wathi lalela la, ngifuna wazi ukuthi uzosha, umzimba wami uzokushisa, angeke ubuthi qothu ubuthongo, uyangizwa? Ngizokwenza isiqiniseko sokuthi uyasafarisha. Eyi, wamsongela guys, wamsongela uBanele guys, uSanele. Hey, uSanele waceda wabhocobala. Uhambile-ke waye ofisini laphaya eMagwaza. UZama ubhizi-ke lapho brush isisu sakhe uloke amxoxela ngokuthi akakholwa kangakanani ukuthi usezoba umama nokuthi ekugcineni usezoba nengane noBanele isithandwa sakhe. uBanele uyijamele nje. Useyabuza uZama ukuthi hayibo udliwanga yini manje Banele? uBanele uthi lutho. Uthi hayibo ngiyakwazi wena, udliwa yini ngampela? Siyasho-ke uBanele ukuthi uSanele udiniwe lapha kwelamathonga nje, kungisongile kakhulu ngale ndaba yokuthi mina ngimane nje ngakhetha uzobuya ngihlale nawe la. Ayi uZama-ke guys, siyamazi ukuthi uyakwazi ukumanipulate-ana. Uhambile-ke wayohlala phezu kwedolo guys, phezu kwedolo likaBanele. Waqede lapho wathatha isandla sikaBanele wasibeka esiswini sengane. Wathi lalela la, usewenza ama-sacrifices amaningi kabi wena for loya mfowenu kusukela nisebancane, ngalinguyisole ngokuthi ukhethe mina nomntwana. Yabona nje uSanele kuzomele abe strong ngoba awumthumanga ukuthi abheke emuva, uyena owabheka emuva wena wase wanamathela kuyena. Mfethu, hayi wasengampela-ke naye uBanele wavuma ngikhanda engathi lento le ayishoyo uZama it makes sense because it doesn't, like yebo wabheka emuva uSanele futhi nakhona out of love ukuthi hawu ngampela mfowethu usuyangishiya, hhayi ukuthi uthe ngalokho-ke kumele hhayi-ke manje-ke kube yena ovaleleka ngale wali yena uBanele ephila kamnandi la impilo yakhe iqhubeka noZama. Guys, uphinde futhi-ke okokugcina wabuyela laphaya kuSanele guys uBanele eyosho ukuthi lalela la, uyangikweleta wena, kalinge nje mina uthi ngizosha kulo mzimba wakho, uyangikweleta wena. Wathi angikusize, ngakusiza manje sekuyisikhathi sokuthi usize mina, nginike lo mzimba ngikhulise ingane yami. Hayibo guys, ufuna ngenkani-ke manje lo mzimba, uthi ya isikhathi sokuthi ukhokhe ndoda, khokha. Hayibo guys, nayi imihlola bo, uBanele isibindi esingaka sithathaphi sokuthi afune umzimba womuntu ngodli guys, hhayi nanokuthi umuntu nje kahle kahle umfwabo iwele lakhe guys. Sazosho uBanele nale ngane le, ushilo uSanele ukuthi awazi nanokwazi ukuthi le ngane yakho yini kokuqala nje, okusho kona ukuthi ngisho uSanele imbali uyabona ukuthi hayi la ushawe ngebhomu guys, bazombathisa ibhantshi. Ey'tshela ukuthi usekangaka umbathiswa ibhantshi, but anyway siyobona isikhathi sihamba ukuthi iyozala nkomoni la. Aphela lapho-ke amazwela namhlanje, ningakhohlwa subscribe and like and comment. Until next time.